Umphakathi wasembongolwane esho ukuthi ukuthelwe yaveva emva kokuba ilungu lomphakathi lishayiswe yiveni amaphoyisa maqede-ke lashonela esibhedlela sakule ndawo. Ngokusho komthombo ozinze-ke kule ndawo, umnumzane Thobani Mzwandile Shanu oneminyaka engu-20 ubehamba nontanga yakhe bephuma lapho bekunomcimbi khona ngesonto ngabo-11 ekuseni ngesikhathi kwenzeka isigameko. Umholi we-AFF kule ndawo umnumzane Msizi Ndawonde uthe noma-ke sibacasulile isigameko ngoba-ke bahlele ukuba-ke babe-ke nemashi ezoqonda esiteshini sasembongolwane. Into-ke noma-ke into yalesi siteshi into-ke engekho sidala ngoba-ke abantu bafake emini nobusuku kodwa-ke akuboshwa muntu. Amaphoyisa adakwa-ke ngezimoto zikahulumeni kuphetha-ke uNdawonde. Kuqhamuka imoto yamaphoyisa yamshayisa futhi yamshiya ebhuqoza phansi. Kuze kwasiza-ke bebehamba nomufi ngoba-ke yibo abamphuthumise esibhedlela sasembongolwane lapho afike kwashonela khona. Amaphoyisa aze kabuye emva kwendaba esehamba ngamaveni amane. Kusho umthombo otheke bewumphakathi bakhathazekile ngendlela okushone ngayo umufi. Ngenzeka ukuthi mina sengifisa ukuthi ngizwe umbono wakho kulolu daba ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba ngalesenzo-ke esenziwe-ke ngamaphoyisa ukuthi-ke eshayise leli bhungane lisaselincane maqede-ke engami-ke njengoba sekuthiwa-ke besebuya ibuye-ke ngamaveni-ke amane. Ngenza ukuthi mina-ke sengifisa ukuthi ngizwe umbono wakho, ahlangane lapha kwi-comment section. Mina sengiphela kanje-ke.